Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi izigameko zempilo. Ngicela ngingabuki zona zodwa-ke, ziningi ngabe ezinye iy'nhlelo esinazo. Ukhona uMamele kuyinkinga zemndeni, kanti-ke ukhona uKing Sichaka, kuyiy'mpande zama-Afrika. Seza nezinye iy'nhlelo. Ngiyanicela ukuthi zonke niy'bukeni bakithi, ni-subscribe, ni-like, ni-share, nihloniphe ne-comment section. Ngamabomu nje, ngiyanicela. So namhlanje ngivakashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi yini le abamgila ngayo. Sike simuze ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona? Yebo njani sisi? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ngi-right nami. Umabalo isibongo. Ngegama nguMaliketani wakaGauta. Ngumsuthu ngiyabuka. Oh, okay. All right. So, ukhulele kuphi? Ngikhulele eLesotho. Okay. Ufike nini la eThekwini? Ngifike ngo-2015. Uzofunda? Ngiyasebenza. Oh, okay. Ngumsebenzi. Okay. So, benjani impilo ekhuleni kwakho? Hey, bengekho lula. Uze ngicine sengiyila eThekwini. Bekungekho lula. Ngaze ngabona ukuthi ake ngihambe nami ngiyophanda njengezinye izingane kunokuthi ngihlale la ekhaya. Okay. Ngoba ngicina sengenza izinto ezirong, ngcono ngihambe ngosebenza. Okay. So ushiye bale emuva ekhaya, abazali, ama siblings noma ushiye ba? Ngishiye umama nengane zasekhaya, ukhosi akhona nobaba kodwa naye ula eSouth Africa ngomsebenzi naye. Oh, okay. So bagila ngani, kwenzakalani? Hey, ngifikile la eThekwini. Ngifike ngo-2015, ngo-2016. Hayi ngafika ngabe sengiyaqoma. Okay. Wawuthola uphesina. Ngathola nje umZulu. Okay. Ngathola umZulu ngaqoma naye. Mhlambe kwaba izinyanga nje eziwu-3. Say lo muntu nje wayenento engathembakali. Kodwa nje ngihleli ngibuka ngithule ngingasho lutho kuyena yabo. Awusuvela umuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Ngithanda ukukhuluma. Angithanda ukukhuluma, ngaqhubeka ngayithulela. Wenzani? Ukuhlupha ngani? Yini lokhu ungathembakala akwenzayo? Umuntu ophusayo, uthanda ubumnandi nje, yabo nje. Uyaphuza, uthanda ubumnandi, unaka kakhulu nabangani bakhe. Mina wayengabi nesikhathi sami. Isikhathi sakhe kakhulu wayespenda nabangani bakhe. Lapho uyamthanda kakhulu kancane. Kakhulu kancane. Mhlambe uyazama ukukhulumisana naye umtshela ukuthi hayi mfethu angikunqabeli ukuthi ungahambe buye umnandini bakho, angikunqabeli ukuthi ungaba nabangani bakho, but khumbula phela ukuthi nami ngikhona. Hello, ngiphi isikhathi sami nami. Mhlambe ngabe uyakhulumisana naye ngalokho noma uyithulele nje. Bengihleli ngimtshela avuma ukuthi okay hayi uyawabona amaphutha wakhe naye usolungisa ayenze kahle ngalendlela nami ngimcela ngakhona. Yes. Hayi angayenzi ngaleyo ndlela. Wayenganqeni ngisho ngihleli naye kufika abangani bakhe noma mhlambe bamfonele usufone seyikhala aphendule ifone noma aze aphume ayiphendulele eminyango ifone yakhe. Ukhona lapha? Ngikhona. Mayebuya ubuye esethi yena hayi ngiyeza ngizobuya manje nangamajitha wami ngiyahamba nawo sobuya. Okay, hawu. Kodwa ngiyafika nje ngikufakashelile ushiya mina uhamba nabangani bakho kanjani? Athi hayi sobuya manje siza la egarage manje siyabuya sothenga nje iziphuzo sobuya siphuzele la endlini. Okay fine. Hambe sisi umuntu uyathi abuye nje ekuseni ngabo 9. Ngiyafika ngimfakashele kodwa ukhetha ukungishiya endlini angivalela ahambe nabangani bakhe abuye ngabo 9 ekuseni esedakiwe ekhathele. Abe nje umuntu ongafuni nokukhuluma uma efika athi ukhathele ucela ukuthi sizokhuluma yena uma esefuka. Ngim-understand ngoba kithi kuyafana. Uma engafuni ukukhuluma ayikho into nami engizoyenza. Ngithule ngimlinde alale aseyafuke. Uma efuka ke ngithi hayi qela ke sikhulume le ndaba yakho. Ukuthi uyenza kanjani into efana naleyana. Athi yena hayi akuphinde sisathi yena ngeke iyenzeke leyo nto. Hayi ngathatha isikhwama sami ngabona ukuthi ayikho into engihlalile ngoba kuyafana umuntu okhuluma naye into eyodwa lekhethi yena okay angeke ngisayenzi leyo nto aphinde futhi ayenze ngiyabona ukuthi akusisi ngalutho ukuthi ngithi ngihleli naye. Hayi ngakhetha ukuthatha isikhwama sami ngahamba. Ngahamba mase ngifika endlini ngihlale kuyi-weekend ngihlale ngiqala isonto lami ngabusha ngihlale. I-weekend futhi
indlisiyo ayivumi. Ngathatha ifoni ngamfonela. Mangimfonela ifoni akayiphenduli. Hey indlisiyo nayo uyayazi umuntu momthanda. Izokuphusha ukuthi uzoyenza nje izinto ezi-wrong ngisho nesibhamu ngasithatha umuntu ufike umdubule noma ummese ungayenza noma yini. Hayi ngathi ngeke ngiyahamba kuvumi lo muntu ingathi ikhona into ayenzayo lapha endlini. Ngihambe Ngibuyele khona endlini yakhe. ngibuyele khona endlini yakhe. Mangifika ngimfice enentombi. Lapho zizi nje nesizwe sesikhona ngikhulelwe. Yo. Yacabanga Unesikhathi singakanani lapho? nginizinyanga ezo-3 manje ngikhulelwe. Hayi ngiphinde endlini yami phinde bheke ngibona ukuthi hey akusizi nje ngalutho. Ngihlala endlini mhlambe ngahlala u2 days. Lo 2 days wami ngawuhlala. Ngithi ngisahleli ngibona sengiya kuma-period kanti miscarriage. Ngithe isisu. Usisi wami wangithatha saya esibhedlela mesifika esibhedlela bayenza ama-test i-scan yonke leyo nto nje ba-check-a yonke into. Befuna ukubona ukuthi kwenzakalani. Bangitshela bathi hayi miscarriage lena. Sengimoshakela ngekusalungi. Hey usisi wasama ukumfonela. Ngimfonela ngimtshela sonke isimo ukuthi kwenzakalani sengisesibhedlela ngenxa yakhe isisu sesichithekile. Wafika esibhedlela ngempela wafika. Wafika wangibona wangibuza ukuthi kwenzakaleni. Ngangamphenduli nje ngangilekhe ngikhala ngingamphenduli. Ngimphendule nje sengiphume esibhedlela ngoba vele bengekho into engamphendula ngayo. Yonke lento nje idalwe nguye. I-stress bese yabe yangibangela sona. So nje ngahlukana kanjalo naye umfana ngoba ngibona ukuthi hey lo muntu shuthi nje uma ukuthi ngiqhubeka naye ziningi nje izinto esazokwenzeka. Ezibuhlungu. Ngimiyeke nje ngihlukane naye. Ngizomthola omunye umuntu vele. So mawuqeda ke i-relationship yenu mhlawumbe ngabe kuye wazama ukuxolisa akuncenge nizame ukuthi niphinde nilungise futhi mhlawumbe akuthembisa ukuthi usezoshintsha indlela zakhe akuphi isikhathi sakhe njengomuntu wakhe noma mhlawumbe wavele wayithulela nje mawuthi hlukanani. Wabuye waxolisa kodwa sekuwukuthi mina angisafuni lutho nje angisafuni ukulalela. So right uyena. Ngoba nje uqale wangathembakali nje nge-first time nje wangathembakali. So ngathi even ngimnika i-second chance yini into asoyenza. Ngoba nje akanqinanga nje ukungenza lento ebuhlungu kanjena ngibe ngikhulelwe. Hayi wancenga ngose kwabi manje. Asikaze nje sibuyelane. Ngoba bese nje ngimsaba nje ngithi ngingabuyela kanjani emntwini okanjena ungenze nje into ebuhlungu kanjena. Eish. Lento. So kusuka lapho ke mhlambe akakwenzanga ukuthi ube nenzondo kubantu besilisa. Hey yabo into esenginayo manje nje indliso encane. Yabo nje indliso encane nje angisami udabukeli nje umuntu mhlambe noma yinto embi mangifuna ukuyikhuluma ngiyamtshela umuntu ngikhulume ngingamcabangeli ukuthi mhlambe leyo uzoyithatha kanjani. Ngikhulume ngithi hayi sekuzobonakala ngaleso sikhathi. Angisenandaba ungifake nje leyo ndlisiyo nje nami angisenandaba nje nabo abantu. Ngoba ungihlukumeze kakhulu. Ngabe mhlambe khona ubudlelwano okubona njengamanje noma waba single kusuka ngaleso sikhathi leso. Hayi bukhona obunye enginabo manje. Uni right. Yes right ayikho into wrong. Uke wageza mhlambe ngokulahlekelwa umntwana. Hey umfana ngeke ngamtshela ngale yonto ukuthi ukuphumisisa. Wathi yena hayi akayikholelwa leyo nto mina into engayenza mhlambe ngayocela ekhaya ukuthi bangikese ngempela ngayenza kanjalo. Wabuyela ekhaya. Ngabuyela ekhaya uma ngafika ngamchazela yonke into wathi hayi anginankinga. Mina ngendlela engimcela ngakhona usizo uzongenzela wangenzela ngempela ngagezwa ingane sayiphi igama sapheka waphela. Abanye abantu besifazane bake bathi mebelahlekelwa abantwana esikhathini esincane bekade beconceive
bake babe nokuthi ayi sengi-right angisabadinga abantwana ngenxa yokuba novalo lokusaba ukuthi ngizothi ngiyazama futhi ngiphinde ngingabi right mhlawumbe aphinde futhi angaphili umntwana aphuphume. So wena kulelo side lelo mhlawumbe ngabe usafisa ukuphinde uzame futhi ukuba nomntwana noma usu-right nje abantwana? Ayi ngisafisa. Usafisa? Ukuthi ngibe Okay. nayo ngoba anginayo. Oh okay. Umuntu wakho naye njengamanje yena uyakhuluma ngabantwana noma mhlambe akasumuntu othanda abantwana? Ya uyakhuluma ngabo. Unabo abanye kodwa uthi uyabafuna nabanye futhi. Ngabe mhlambe uyakhuluma ngokuvele ekhaya elisuthu noma kusayi relationship nje engakabheki izinto mhlambe eyiyela ngasemshadweni kanje? Hayi akakhulumi ke lokhu. Ukukhuluma. Nisayithandanela nje? Sayithandanela kodwa into ayifuna ke ingane. Okay. So isiphi isifundo sifundile ngokwehlelile empilweni? Hey sisi kuningi yabo lo mfana lo ngifike ngahlangana naye la ngifike eThekwini ungifundise nje okuningi angisabathembi nje abantu besilisa yabo kodwa ngiyaqhubeka ngiyajola kodwa angisabathembi. Umuntu ngisho noma mhlambe ekhuluma iqiniso sekukancane nje ukuthi ngimthembe ngoba ngihleli nginale yanto yalowa muntu owangenza yona yabo. Angisabathembi nje nganje. Ngicela usondeze i-mic. Okay. Noma usondele kuyona yes. Okay. So uke wadwebela igama elithi umZulu. So futhi Jess imali ongitshela uzizwa kanjani ngamaZulu? Njengoba indlela olisho ngayo igama lomZulu ekuqaleni ukuthi uye waqoma umZulu. Yo ngivele ngazizwa ngicindezeleke ngalendlela ukuthi iyo phela nami ngumZulu. Manje kanti benzani abafowethu? Manje unenkinga namaZulu noma mhlambe kwakuyilo yakuphela and awunayo inkinga namaZulu? Uthi akubanga yena yedwa khona nomunye futhi owalandela emva kwakhe naye. Okay. Naye waba nendlela yakhe yaba nesiceve ngakhona. So nje shuthi hey shuthi amaZulu ngizokanjalo. Hayi angivumi. Sengaphuma nje amaZulu sengiphumile angisafuni. Angisafundisi ngaba nesifundo ngiyafunda. Baze ngiphoxa abafowethu because hey nenzani lapho? Nenzani lapho maZulu? Angisabheki ngisho nasemuva. Kanti upheseni wakho uluphi uhlanga kade? Lo khona manje. Oh lo okhona manje umXhosa. Oh umXhosa, usazama kumaXhosa manje. Naye magila shuthi uzothi uphumile emaXhoseni. Mhlambe ngizongena nje kumabheli noma abadzwana noma ngizoya komkhaya. Okay. Mangaka ama languages owazi? Ngathi fluent nje kwisiZulu nesotho. isiZulu yabo isiZulu kahle ngikade ngasithanda ngisaselisuthu ngakazi nokuthi ngiyogcina ngifile like e10 ngisibuka ku TV ngaqala lapho ukusithanda kaze ngafika lana ke ngisho yabo ngisegoli nje ngoba ngisegoli njengamanje sengihlala egoli la eThekwini ngiyilana ngoba ngisuke ngizinto zami isiZulu ngisikhuluma kuze ngisho isuthu ngisikhuluma mangisendlini. Okay. Mangiqala nje ngiphumela eminyango ngikhulumela isiZulu. Yabo ngiyasithanda. Shuthi wazi isiZulu nesotho. isiZulu nesotho neEnglish ngiyayikhuluma. Afrikaans? Lutho ngiyazi. Oh okay. Nesixhosa ngiyazama ngoba sisondelene nesiZulu ngiyakwazi ukusilalela noma kukhona amagama angihlulayo kodwa zona sinzima kakhulu asifani nesizulu. Bona banamagama anzima. Amaxhosa. Amaxhosa. Yo sinzima ngiyithandela isiZulu kakhulu noma bengiphoxile kodwa. So ungafisa ukuthini kodadewethu abalahlekelwe izingane zabo ngenxa yestress abacindezeleka ngaso ngabantu babo? Ngathi nje baxole kuyo yonke leyo nto ababodwa nje sibaningi kuleyo nkinga sibaningi abantu abathile kuleyo nkinga and bangagive up uma ukuthi umuntu usafuna ukuqhubeka azame kuba nengane makaqhubeke uzomthola umuntu oright ozohleli enesikhathi sakhe emcabangela
ngoba nje loyo nje naye uyaqhubeka ngempilo yakhe nawe ungamnalana ngoba manje umizwa yilo wamuntu ongamazi nokuthi wenzani la ekhona wena umenze impilo yakho wena beqhubeka yebo usabamba nje indlisiyo ngale ngenxa yalo wamuntu qhubeka nempilo yakho sisi la ekhaya la ukhona qhubeka makuthi uyafuna ukuqhubeka uzama ukuba nengane yenze kanjalo. Okay, so mase kuthiwa umZulu lo wasekuqaleni kuyenzeka uyayibona i-video nanoma ngabe kuthiwa mhlawumbe usuwamxolela but imapha amazwi ongafisa umdlulisela wona? Hey akukho kuningi mhlambe into engayisho nje kuyena ngathi ngiyabonga ungifundisile impilo mfowethu. Ungafisa ukubonga ukuthi nje ungivule amehlo yabo angeke ngisathandi umuntu njengalendlebe ngikuthanda ngakhona ngoba nje ithemba lami alisekho likhulu nje abafanele angisabathembi kakhulu. Okay, no ngiyakuzwa ngikufisela nje inhlanhla empilweni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele kwi-show. Ngiyathemba ukuthi ngoba usugunyolukile mhlawumbe uzokhona ukuthi uhile kudlule. Ayisengahila ngisho noma ngimbona ngisenandaba nje usu-right yena kakhulu nempilo yangisenandaba naye ngimbona nje nganoma ubani nje ayisekho nje into leyana ebuhlungu efikayo sekwahlula konke sengi-right. Ngiyabonga kakhulu usungivakashele kuhlelo. Okay, kubonga mina sisi ngiyabonga nami yethu. Mbuke lapha ekhaya kuningi kakhulu kuningi but ke ngiyabonga kakhulu ukuthi akumina ngedwa ofundayo nani lapha emakhaya noma ngene saphumela nje ubala kodwa ngiyabonga ukuthi niyasibukela ngibonga isupport. Ngiyacela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni subscribe ni like ni share ngiyanithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.